Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sebeze benza ngisho umkhankaso uphuthumayo abathandi ke kanye nabalandeli bomsakazo omkhulukazi uKhozi FM njoba ke bekhala ngentandokazi yomsakazi uThatha Ngobe selokhu ke amiswa emsakazweni. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi elanibona khona le video. Mangoqala isijonale likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Manga subscribe ke ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebhele khona phela YouTube angeke akushiye ngaphandle. Sonke isikhathi masifaka ehamba phambili khona la kwikhasi lakho. Lokhu ke beqhubeke njalo ke abalaleli nabathandi baThatha Ngobe ukuthi ke makabuye emsakazweni futhi ke makabuye ngokusheshsha. Emva kokukhothama ke kwesilo bathi ke bamdinga kakhulu njengoba ke babona ngazuthi yena umuntu oright ongakwazi ukubaduduza ngokufanele. Bathi ke uKhozi FM no SABC abenze ke imizamo yokubuyisa ke sona lehlabane kanye nalentandokazi yomsakazo njengoba ke bathi bakhathele ukubekezela abasakhona ukulalela umsakazo njengoba ke bathi uyena umuntu okwazi ukubenza ke bezizwe bengabantu abalalela into ekhona emsakazweni. Inhlangano ke yokusakaza engamele uKhozi FM SABC ithi ke isinqumo sokungamfaka uKhathide Ngobe sisemthethweni futhi ke kumele sihlonishwe. Kanti ke abalaleli nabathandi ke baThatha sebenze ke umkhankaso la ukhona khona ke ukungena nawe ke usayinde ke ukuthi ke makabuye amavoti ke elokho eqhubeke njalo ale campaign ethi #bringbackThatha njengoba ke inamba sezik 5815. Kanti ke abalaleli boKhozi FM babhale incwadi ke efundeka kanje bathe isizwe sonke esakazulu selokhu kwathi into balalela umsakazo uKhozi FM futhi ke kubuya sengathi uKhozi alisane ndaba nembono yabalandeli balo. Sikholwa ukuthi ke uThatha Ngobe ngiyena umuntu okwazi ukusithatha asibeke emntwini nangobuntu bethu futhi ke nguyena umuntu okufanele aqhubeke asazise ngemvelaphi kanye namasiko ethu. Kulesikhathi ke sokukhothama kwesilo umuntu ke obengasakaza kahle asinike ke nenduduzo okuyiyona yona. Siyakholwa ukuthi ke nguyena uKhathide Ngobe. Ngakho ke siyanxusa njengabalandeli balomsakazo ukuba ke abuyiswe ngokukhulu ukusheshsho. Kuchaza wona ke umbhalo obhaliwe encwadini. Uqhubeke wathi ke sekukaningi uKhozi lobafaka umuno esenjengabalaleli kodwa ke ngakho ke bathi manje sekwanele. Bathi ke lo mkhankaso wabo othi #bringThatha back bathemba ukuthi uzobakhulumela. Kanti ke okhulumela iSABC umumi Sepawu Olelo uthekena ke uThatha ngeke aze abuye emoyeni ngokukhulu ukusheshsha. Uzobuya ke ekupheleni kukaMathi. iSABC bathi ke iyayihlonipha kakhulu imbono yabalandeli futhi ke ithanda ukunikwa ithuba nayo ke lokubhekana nendaba zangaphakathi nokulandela imigomo nezinhlelo ke indlela abenza ngayo izinto. Kusho ke umuthe uKhozi ke luqashe abantu abaneziqu zokwenza ke umsebenzi abanikeza abalaleli abakulindele. uThatha ke kanti sokhumbula ukuthi ke wamiswa ke eqaleni noma phakathi noJanuary emva kokuphawula ke kwiFacebook post ngengoma ke eyahlukanisa unyaka ngo2005. Wathi ke kwakumele kuwine uShwi noMtekhala ngengoma ethi ngafa kodwa ke unyaka wahlukaniswa yiMalaika ngengoma eyayithi ithubhopho. Bafethu ke mina ngizothanda ke ukuzwa uvuleni ukuthi ke ngabe ku right yini lokho okwenziwa abalaleli kanye nabathandi boKhozi ukuthi ke bedimande ukubuya kaThatha ngokukhulu ukusheshsha emva kokukhothama ke kwesilo. Kanti ke mina ngiyintatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizocela ukuthi ke ungibambe evidweni elandelayo.